Lalela-ke, lalela-ke mfowethu, lalela dadewethu, lalela m-Afrika. Sebekufungele bagomela badweba umugqa phansi bathi soke sibone ukuthi uzophelelaphi, soke sibone ukuthi ikhaya lakubo uzolivusa kanjani. Soke sibone ukuthi njengoba sibulela abazali bakhe nje yena uwubani yena ezoqhubeka lapha bagcine khona. Soke sibone ukuthi le ndlu le kade sebeyiqalile uzoyiqedela yini. Sobe sibone ukuthi uzophasa yini umatikuletsheni wakhe. Soke sibone ukuthi yini uzogogoda yini e-university athwale iziqu. Awu sebekufungele mntana sekhaya. Kodwa konke kuyenzeka, okungenzeki kubantu kumenzi wakho, kumdali wakho konke kuyenzeka. Wena vuka ekuseni uthi konke kuhamba kahle. Uthi ngidumisa wena uthi konke kuhamba kahle. Uthi yilwa nabalwa nami ulwe nezitha zami nalabo abangajabuli uma ngabe bengibona kodwa wena uyabazi ungivikele njalo. Lalela-ke le ndlu yakini ofuna ukuyiqedela uzoyiqedela uyangizwa. Le moto ofuna ukuyithenga uzoyithenga ungizwile. Lo matikuletsheni ofuna ukumphasa uzomphasa ngamalengiso ungizwile. Lezi ziqu lezi zasenyuvesi ofuna ukuyithwala uzoyithwala leyo mqhele ungizwile. Uma ngabe wena nawe uvuma ukuthi nawe uzoyithwala. Uthi nje uma ukhuluma ukuze ukhulume ngisho isilungu mntana sekhaya uthi no weapons formed against me shall prosper. Asikho isikhali esibekelwe mina esizophumelela. Hey, ngiyakutshela. Usho uyibheke esibukweni njengoba ngibheke le video kanje. Uyincome le hoho le lesilwane leso sibona kuleso sibuko leso, usincome usitshele leso silwane ngendlela sizophumelela ngakhona, ngendlela sisihle ngakhona, ngendlela singeke size sivinjwe abantu ngakhona, ngendlela sizofika phezulu ngakhona, ngendlela leso silwane leso wena osibuka esibukweni sizothwala iziqu, sizothwala imiqhele yokwazi kwanamuhla. Uyazi bawufunga befungile, kodwa nje wazi ukuthi okubekele wena okwakho. Yayi lento ifana nani, ifana nokudla lokho okudle namhlanje bekokwakho, bekungekwayena omunye umuntu, bekokwakho, yingakho kudliwe wuwe. Nawe-ke uma ngabe bekufungela besho njalo vele uthi hhayi lento ifana nokudla, okwami okwami, okungekona okwami akukona okwami. Ngiyabonga bafowethu, asiyibambeni nje, asiyibambeni nje, kuzolunga ngelinye ilanga, akukho kungapheli. Ngisho nemithi yabo iyaphupha ngelinye ilanga, umuntu bese ehlala obala okwempahla yembuzi. Hhayi, kulungile bafowethu, ngiyahoxa manje. Ngithe angibingeleli, angivalelisi ngoba ngithukuthele, ngikwatile into ezenziwa abantu.